Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibanda okubingelelayo ndlalifa izulu ithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu uphindile wasipha usuku lwanamhlanje ukuba sikwazi ukuphinde sihlangane sixoxe ngezwi likaNkulunkulu. Ngiyathanda nje ukuchaza kakhulu kulaba abangilalele nabangibuka ku-YouTube bengazi lutho olungako ukuthi sine group ebizwa ngokuthi ikhaya lezwi lapho umsebenzi uqale khona we-social media. Sekuyiminyaka khona ngiqalile ukusebenzela uNkulunkulu kodwa ngikhuluma nge-social media. Siqale ngo-2020 kuvalwa izwe ngenxa ye-COVID. uNkulunkulu wathi angiqale ngisebenze ngoba asizokwazi ukukhonza ngenzela abazalwane inkonzo. Ngivula igroup ka-WhatsApp. Ngambuza ukuthi Nkosi izobizwa ngokuthini? Wathi kuzoba ikhaya lezwi. So-ke ikhaya lezwi leli entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa igama lebandla uNkulunkulu angibizela kulona. Nakhona ngakhuleka ngacela uNkulunkulu ukuthi anginikeze igama, wayesanginika igama. Wathi kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa esilithola ku-Isaiah chapter 2 uverse 2 no-3 no-Micah chapter 4 uqolo uverse 1 noverse 2. Ukuyabonelelwa sikulande laphaya kuGenesis chapter 22 uverse 14. Genesis chapter 22 verse 14. Iqalile ke igroup abazalwana bebe no WhatsApp bebe u30 kuphela abebe no WhatsApp ebandleni entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyakhumbula inkonzo yokuqala ngiyenza kwakuwumhla ka-26 kuMarch livalwa izwe. Iqeda unyaka ke igroup bekuMarch 26 2021. Abantu basebe u750 kunamagroup amathathu. Ngaleso sikhathi uWhatsApp bene-cap ungakwazi ukweqa ku256 members. So kwakwamagroup amathathu bewu750. Ngesikhathi ngiqeda unyaka wesibili nekhaya lezwi beku-2022 March 26 abantu basebe 1600 befakana ngoba bebelonga kumagroup amaningi ahlukene. Bezwa le ndaba uNkulunkulu ayibekile nayikhulumayo esebenzisa lo mzimba. Ngesikhathi siqeda iminyaka emithathu bekukuwo lo nyaka ngoMarch 26 abantu besebe u4400 amagroup esewu10. Njengamanje abantu bangaphezulu kuka5300 amagroup awu10 still. WhatsApp ngicabanga ukuthi uqale last year ukususa icap abas-participant aseyeqa ku256. Njengamanje njengoba ngithi bangaphezulu khona amagroup ano560 khona amagroup ano510 kodwa nje bangaphezulu ka5300. uNkulunkulu uyasebenza ke ngendlela emangalisayo. Akusiyona igroup yami njengoba bunzibande kodwa igroup kaNkulunkulu ngoba uyena wathi ngivule. uNkulunkulu uyawenza umsebenzi ngendlela emangalisayo. Bayakhulekelwa abantu. uNkulunkulu abaphilise egameni likaJesu. Abantu abanezidingo ezihlukeneyo bayazithola egameni lenkosi uJesu. Wangidonsa ngendlebe kuJesu mhla engibiza wathi ngamkhulekela umuntu engavumile abaseRoma 10 verse 9 asho emva kwami. Ngingamkhulekela umuntu engavumile izono zakhe ngoba izono ziwudonga. Mawufunda uIsaiah 59 uverse 1 noverse 2 uthi isandla sikaJehova sifinyeze ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu.
Ngakho-ke umuntu udinga ukudiliza udonga ngoba ilona oludala ukuthi umkhuleko wakho ungezwakali. Siyalidiliza-ke udonga ngokuthi umuntu abhukhe, anikezwe usuku azofona ngalo, athole ihora lonke lokuvuma izono zakhe kusukela ebuncaneni 4 years, umuntu entshontsha ushukela ethunywa engafuni. Yileso sikhathi-ke lapho kwaqala khona umuntu ukona kuze kufike namhlanje. So siyona-ke ngendlela eziningi ezahlukeneyo, kodwa siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngokuthi wathumela uJesu wasifela esiphambanweni. Ngakho-ke uma uthanda ukubhilonga kuleyo group, ungathumela igama lakho, noma ngiqale ngithi ungathumela uWhatsApp message kule namba le 063 775 5162. Ngiphinde 063 7755 162. Thumela igama lakho nesibongo nendawo ohlala kuyo. Ngiyazidinga lezi zinto zontathu azivele simfake umuntu ngenamba ngoba uzobe uyafuna ukubhukha noma afuna ukukhulekiswa entweni ethize. Khumbula ngithe ngaphambi kokuba ukhulekelwe kumele uvume uJesu ngoRoma 10:9 usho emva kwami. Number 2, kufanele ulungise indaba yakho noNkulunkulu ngokuvuma izono zakho ngokuthi ubhukhe. Thola usuku nesikhathi ozongifonela ngaso ngoba abantu baningi babamba ulayini, ungacabanga u-5,300 wabantu. Yilowo msebenzi uNkulunkulu anginikeze wona kakhulu. Ngixakekile impela-ke ngeke ukwazi ukungifonela ukhulume nami direct. Ngivuka ngabo 3 ekuseni ngibe busy no-WhatsApp ama-messages. Ngikhuluma nabantu average of 200 per day ku-WhatsApp. Kuhlangene-ke mase ngithi plus ama-appointments engisuke nginawo emini. Uma ufisa ukukhuluma nami uthumela i-WhatsApp message. Ngiyacabanga ukuthi sicace kakhulu le ndaba. Ngikhuluma kakhulu ngigcizelela kubantu abangibukayo nabangilalele ku-YouTube naku-WhatsApp egroupini. Sizoqhubeka-ke nendaba yethu ebesikhuluma ngayo izolo. Sikhuluma ngegama elinamandla ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba kunabantu abahlukumeza abantu ngoba bebiza leli gama. Hayi mina ngithi qinani nimisibindi. NoPetro bahlukunyezwa. NoPetro bashaywa batshela ukuthi bangakhulumi ngaleli gama. Bathi thina sizokhuluma ngoba siyakwazi sikuzwile nesikubonile. Okubuhlungu abanye abavimba abantu abasemabandleni ikhulu zebandla. Ngigcizelela ukuthi akusona isiqubulo lesi, isivumo. Sikhulumile izolo kakhulu kodwa ngingakaqhubeki ngeqa amagula. Kunganjani ngiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, egameni lomfeli wethu uJesu Kristu ophilayo, siyabonga Nkosi ngalesi sikhathi, sibonga ukugcinwa nokulondwa. Siyabonga Nkosi ukuba kulolu suku number 4, day 4 womkhosi, sikhulekela labo abahlukunyezwayo bebiza igama lakho bethu uJesu Kristu inkosi, behlukunyezwa abantu abangaqondi ukuthi balwa nawe uqobo, balwa nezwi. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu babiyele ezindaweni ezihlukeneyo, babiyele emabandleni abahlukunyezwa kuwona. Siyacela ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo, ngoba wena wedwa uJesu Kristu uyinkosi, wena wedwa obusayo, Jesu Kristu izolo, Jesu Kristu namhla, Jesu Kristu ingunaphakade. Lisho njalo izwi lakho lithi masilibiza leli gama udumo luya kuNkulunkulu Baba. Ngiyacela namanje ube kanye nathi ngoJesu Kristu inkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa, uyisimangaliso.
Ngiyabona sekushaye u10 minutes. Hayi sizodlula namhlanje esikhathini ngoba bengisachaza. Sizovula ke izwi lenkosi lapha kwabaseFilipi chapter 2. Sofunda sisukela kuverse 9 sigcine kuverse 11 asifunde. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Awuzizovuma izilimi, hayi ziyavuma kumanje noma bangamelana nazo, kodwa ziyavuma izilimi. Hayi siyavuma sithi uJesu Kristu uyinkosi. Isivumo lesi akusona isiqubulo, kodwa isivumo. Sizoyake laphana ezwini lenkosi ebesikhuluma ngalo izolo, amahubo 93, amahubo 93. Yenza iphutha ngakhohlwa ukumaka, akusashesheki ukufikeka khona, ngikhohlwa ukumaka lama chapter engizokhuluma ngawo, kodwa-ke uNkulunkulu uzosisiza sesifikile. Mahubo 93 uverse 1, uJehova uyinkosi, wembethe ubukhosi. uJehova wembethe ubhinca amandla, nezwe limi liqinile lingazanyazanyiswa. Ngithe-ke sizokhuluma ngalokho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, nokuthi kwenza muphi imiphumela ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Imiphi imiphumela okuyenzayo? Kuthiwa-ke la kumahubo 93 verse 1, nezwe limi liqinile lingazanyazanyiswa uma kuthe uJehova uyinkosi. Ngichazile izolo ukuthi-ke uNkulunkulu usedlulisa amandla endodaneni sekuthiwa kuJesu Kristu uyinkosi, kodwa ayishintshile imiphumela yokuthi uma uthi uJehova uyinkosi nakuJesu Kristu uyinkosi kwenzakalani. Kuthiwa izwe limi liqinile lingazanyazanyiswa. Kusho ukuthi thina sonke ezweni masingathi uJesu Kristu uyinkosi, izwe lizoma linjani? Liqinile. Wena njengomuntu oyedwa olalele, uma uthi uJesu Kristu uyinkosi, la uhlezi khona kuzoma kuqinile, ekhaya lakho kuzoma kuqinile, ngoba sisekhaya kakhulu, lizoma liqinile ikhaya. Uma sekuyibandla elithi uJesu Kristu uyinkosi, lizoma liqinile lelo bandla. Uma sekuyisigodi, sonke sithi uJesu Kristu uyinkosi, sizoma siqinile leso sigodi. Igebenga zizobabikho, ukuhlupheka kuzobabikho, ngoba nangu uNkulunkulu usithembisile, ngoba yena wembethe ubhince amandla. Asiqhubeke sibuke amahubo 96, indumiso 96 uverse 10, siqhubeke naye. Ngoba ngithe namhlanje sichaza lokhu ukuthi umuthi uJesu Kristu uyinkosi kunamiphi imiphumela. Imiphumela siyithatha lapha kuJehova oyinkosi. Uthi kuverse 10, thanini phakathi kwabezizwe uJehova uyinkosi. Wayengakafiki kuJesu, sesithini manje phakathi kwabezizwe sithi uJesu Kristu uyinkosi. Kuthiwa sisho phakathi kwabezizwe ngoba abezizwe ibona abangamazi uJesu, abezizwe ibona abangamqondi, abangam-understand. Kumangaliseke usubona abakholwayo, kumangaliseke usubona amabandla emelana nokuthi uJesu Kristu uyinkosi, bamelene nezwi, bangumphiko uKristu, abayiqonda indaba yasezulwini, abezwa ukuthi kuthiwani, hayi aba-understand ukuthi kuthiwani makuthiwa uJesu Kristu uyinkosi. Uyamvuma phela. AbaseRoma 10 uverse 9 uthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, hayi bo, siyavuma lithi uzosindiswa. So masivuma sithi uJesu Kristu uyinkosi, siyasindiswa nanoma ngasiphi isikhathi ovuma ngaso. Uyabiyeleka nanoma ngasiphi isikhathi ovuma ngaso uma uthi uJesu Kristu uyinkosi. Masiphendula ucingo, uhalo wethu sithi uJesu Kristu uyinkosi,
sivika ukufonelwa amademoni, sivika izinto usathana bezosishangazo. Kuthamba abantu, yazi ngixoxela imfihlakalo, kuke kufone abantu laba abantshontsha imali, ama-spam calls, laba abafuna ukuthi udedele information, uthi uJesu Kristu uyinkosi. Athi uyaqala ukukhuluma uthi uJesu Kristu uyinkosi, ayidrop ifoni ngoba uqhutshwa umoya wamademoni. Liyasibiyela leli gama, liguqisa amadolo ezulwini, lwaguqisa emhlabeni nangaphansi komhlaba, uma nje uthi uJesu Kristu uyinkosi. Uthi kuverse 10 uMahubo 96, thanini phakathi kwabezizwe uJehova uyinkosi, izwe lihlala liqinile. Yezwa, liyaqinizwe. Uma ngisho mina njengami ngingedwa, uyaqina ikhaya lami. Abantu abaningi baye bahambe bayinyangeni boqinisa amakhaya. Thina ikhaya seliqinisa ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Abantu abaningi banenkinga yokuthi le mfihlakalo ivulelwe noma yambulelwe ubabonsibande. Bengakuhle kube beyambulelwe bona. Yikho belwa nabantu abashoyo bathi isiqubulo sakomunye umuzi. Yebo, sinomuzi omile ezulwini, isiqubulo somunye umuzi wasezulwini. Kusho ukuthi wena umumelene noJesu Kristu uyinkosi, awusiyena wasezulwini. Musutshela abantu ukuthi abasukusho isiqubulo somunye umuzi, wena ongowomunye umuzi, bona bangabomuzi wasezulwini. Ngoba mabethi uJesu Kristu uyinkosi, kujabula ubaba walomuzi, uNkulunkulu uJehova Sebawothi, lithi izwi inkazimulo yakuyena. Izwe lihlala liqinile alinakushukunyiswa. Elibona ikhaya lakho ngeke lishukunyiswe umulala ngoJesu Kristu uyinkosi, uvuka ngaye, uvula umlomo ngaye, ngoba uthi uJesu kuMathewu chapter 18 verse 20, uma babili noma bathathu behlangene egameni lami ngikhona. Ngesikhathi uqala uthi uJesu Kristu uyinkosi, usekhona, awusefikile. Awumabizo asabele, uJesu Kristu uyinkosi. Ngesikhathi uqala nje usho njalo, usekhona. Yikho-ke masiphendula ucingo sithi uJesu Kristu uyinkosi, ngoba sesiyamema. Yingakho masihlangana kube ngathi siyabingelelana ngoJesu Kristu uyinkosi, kanti cha, hayi ngoba sibingelelana, sibiza yena uqobo owasithenga ngegazi. Sithi uJesu Kristu uyinkosi, usekhona. Sihlangene sibabili, sibathathu noma sibangaki, mase sithe uJesu Kristu uyinkosi, usekhona. Usho njalo, sethembisile. Uma babili noma bathathu egameni lami behlangene ngalo ngikhona. Mathewu chapter 18 verse 20. Bazalwane, ningazanyazanyiswa. Hayi ningaphazanyiswa umphiko uKristu. Ningaphazanyiswa abantu abamelene nezwi. Intembi nje ukuthi ama-individuals athile, abantu ngabodwana abathize abaphoxa amabandla abakuwona. Ngoba uzothola ukuthi abaholi balamabandla abekho kuleyo nto. Abaholi balamabandla abamelene noJesu Kristu uyinkosi. Kodwa yilaba abantu abangazange baluze ubizo. Yilaba abantu abangabizwanga kodwa sebezibekile abadala lenkinga. Okubuhlungu bamelana noNkulunkulu. Okubuhlungu bamelana nomdali wezinto zonke. Bamelana nezwi lakhe. Kuthiwa-ke izwe lizohlala liqinile, lingena kushukunyiswa. Uthetha amacala ezizwe ngobuqotho, hayi ngoba nangalo leli gama lisazothethwa icala. Wena oyekisa abashoyo, usazolithetha icala. Wena osabisa abashoyo, usazolithetha icala. Abanye babasabisa ngokuthi bazophelelwa umsebenzi ngenxa yokukhuluma izwi uJesu Kristu uyinkosi. Uthini uverse 11? Uthi malijabule izulu, umhlaba uthokoze, malihlokome ulwandle nokugcwala kwalo. Kwenziwa yini ukuthi uJehova uyinkosi? Osuku namhlanje ngoba uJesu safika sithi uJesu Kristu uyinkosi. Mawuthi uJesu Kristu uyinkosi, izulu liyajabula. Liyajabula izulu. Mawuthi uJesu Kristu uyinkosi, umhlaba uyathokoza. Kuthokoza umhlaba. Uma uthi uJesu Kristu uyinkosi, nolwandle liyahlokoma. Ngoba bezokubiza umdali wabo, beza kudunyisa uNkulunkulu. Athi uverse 12, mawenama amasimu nakho konke okukuwo, banamiswa yini?
ukuthi uJehova uyinkosi? Banamiswa yini ukuthi uJesu Kristu uyinkosi? Ijabule imithi yonke yehlathi, yekujabula ihlathi. Ihlathi liyajabula ngokuthi nje kuthiweni uJesu Kristu uyinkosi. Ebusweni bukaJehova ngokubuyeza, yebo, uyeza ukwahlulela umhlaba, uyakwahlulela izizwe ngokulunga nezizwe ngokuthembeka kwakhe. Ufuna ukungena kulokho kwahlulelo ngokumelana nabathi uJesu Kristu uyinkosi? Bekuzokusiza mntakababa ukuthi uxolise, bekuzokusiza ukuthi uzithobe, usho ungazi, ubungaqondi ukuthi wenzani, ubungazi ngoba usazohlulelwa. Siza ubaleka uphenduke ungabi izinkuni zesihogo, ungabi ngumphiki uKristu ungaqondile. Ungavuma ukusebenziseka umelane nabathi uJesu Kristu uyinkosi. Akusona isiqubulo somuntu lesi, akusona isiqubulo sebandla lesi elithize, kodwa isiqubulo noma isivumo, ngiyaxoxa ukuthi isiqubulo, isivumo sabantu abangabalandeli bakaJesu Kristu. Bayamvuma bathi uJesu Kristu uyinkosi. Uzomvuma nini wena? Mvume nawe, thandaze emva kwami. AbaseRoma 10 uverse 9, AbaseRoma 10 uverse 9. Khuleke emva kwami, asisho lo mkhuleko manje. Angizukuguqa ngoba ngifuna ukuthi ungibone ngiwusho. AbaseRoma 10 uverse 9. Masikhuleke usho emva kwami. Singcimezile. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa, Nkosi Jesu, kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho, Nkosi Jesu, ukuba ungisindise. Amen. Sesiqedile ukukhuleka AbaseRoma 10 verse 9. Uma ufunda uverse 10 wakhona uthi umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa. Ususindisiwe. Libizeke leli gama uthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngaso sonke isikhathi uma ulibiza, athi uverse 13 waRoma 10, bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. Libize, uzosindiswa, uzovikeleka, uzobiyeleka. Babunzibande uvalelisayo uthi uJesu Kristu uyinkosi. Masikhuleke simbonge uNkulunkulu. Ngizoguqa-ke manje. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Siyabonga ngencazelo nangakho konke ngaleli gama eliphiwa amandla. Qhubeka Nkosi, sigcwalise ngamandla akho. Qhubeka Nkosi, ivangeli lakho lihambe, bakhanyiseleke nabangakhanyiselekile. Sicela konke lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga bangcwele kakhulu ezinkundleni zaphakathi nesonto. Ngiyengithanda ukuthi ngigcine ku-15 minutes, kodwa ngoba ngiqale ngachaza ngekhaya lezwi yikho sengeqile. uNkulunkulu akubusise. Siyakuthanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyakuthanda ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNzibande uyavalelisa.